Emva kokuhlehliswa amasonto amabili, leli cala lihlangabezane nenye futhi imbibizane khathi libuyele enkantolo namhlanje. Ekuqaleni ngaphansi kwejaji uRatha Mogahleheng, umsolwa wokuqala uMuzikawukhulelwa Sibiya kanye nomsolwa wesibili uBongantanzi bebemelwe uAdvocate Mngomezulu kanye noAdvocate Sipho Ramosepele. Kodwa-ke inkantolo izwe ukuthi ilegal aid ithe angeke imkhokhele uAdvocate Mngomezulu ngokumela abasolwa, nokholele ekutheni umsolwa uSibiya amchithe uAdvocate Sipho Ramosepele ekubeni ummeli wakhe. Yes, my lord, I confirm that I am terminating the mandate of the legal aid board. Shukuthi uthi umnumzana Ramosepele angasakumeli. Yes, my lord, and I will be represented by Advocate Mngomezulu. uSibiya ke uphinde wacela nokuthi kuvulwe kabusha icala lakhe abizwe ufakazi abasha. Uthi kunamaphoyisa amathathu afuna ukwabiza ukuthi ezofakaza kuleli cala, kodwa-ke ubengakaqedi ukuhlela lokhu. Ummeli wakhe uAdvocate Mngomezulu unikezwe insuku ezimbili ukuthi ahlanganise izethulo azozenza enkantolo axhumane nofakazi abasha. This court will bend backwards because I don't want to be accused to say the judge lena isigwebile sakeni. Sikhathi sifuna ukubiza ama-witness ilaleli. Icala lihlehliselwe uLwesithathu.